Hi there, Gogo Maweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you here. Isgaxa Ndabaz. Yabo indaba Gogo Skhotheni ukuthi ke la le magazine ibhale ngesingisi. Kodwa nje ngifuna ukunichazela ukuthi kubhaliwe la ukuthi my husbands live separately and I go to them according to our schedule. When I'm not with one, I am with the other. Yabo i-TV nenganekwane nama-reality shows nenganekwane lana kuthiwa ke bahlala ngokuhlukana mayengekho komunye usuke komunye. Kanjani manje ngoba phela uGogo Maweni usitshelile ukuthi nje kwayona leyo yokuthi bakhona babili ayikho. Wathi-ke lo esambona ku-TV wokuqala bamdelelile nje bemdelela ku-TV show kwenziwa amanga, kwenziwa imali ekhuluma into engekho. Wathi-ke nakhona laphaya ey'ntweni zakhe ayikho imithi. Cha, ile yemithi asifuni ukuyifakazela ngoba asiyazi. Asikaze futhi siyisebenzise imithi kaGogo Skhotheni, so asiyifakazeli, asiyikhulumi le. Leyo TV show umuntu wabuka episode 1, wabuka episode 2, wabuka episode 3, indaba iqale ukuphambana ngesikhathi uGogo Skhotheni eyakugobela. Baphikisana mawulalela kahle ukuthi phela manje angeke ngikwazi ukubuyela kuleyo episode, kodwa ngiyazi ukuthi ube episode 1, episode 2, episode 3 wahlangana nokugobela. Okwesibili engikukhumbulayo futhi engibona ukuthi abantu ababuka leyo episode ilabo ababona khona ukuthi leyo ukuthi babili abekho. Mayehlangana nefamily ka-husband lo wokuqala uthi lo ofuna i-polyandry akusiye uSkhotheni. Kanjani manje ngoba ekuqaleni huyo besichazela ukuthi yonke into anayo ivela kuSkhotheni ngoba idlozi lakhe uSkhotheni, uSkhotheni futhi ofuna isithembu lesobaba. Mayesefika ngapha sehlangana nefamily sekukhulunywa ubhuti kaGogo Skhotheni because bengilandela ishow ngaleso sikhathi uthi lo mkhulu ofuna isithembu akusiye uSkhotheni, akusiye uDlamini womunye. Cha, ngabona lapho ukuthi hayi ayisekho-ke lento ekhulunywa manje ngoba phela ekuqaleni sitshela ukuthi yonke into izongiphelela nomcebo konke enginakho kuvela kuSkhotheni. Siyahamba-ke siyaqhubeka ne-episode-ke nama-episodes eshow ekugcineni akuseyena uDlamini. Ngayichaza ukuthi vele i-TV show inayo into yokuthi kuzoba nezinto okungalona iqiniso nokuthi-ke iningi lawo unscripted. Kwavele-ke ayikho i-TV show engavele ishuthe nje kungaplaniwe ukuthi yini end goal, bafuna ukuyenza kanjani, ipheleliphi. Engifisa ukwazi-ke why uGogo Maweni ezomu-expose manje. Imayelana nani le yaGogo Maweni ukuthi expose manje kade evelile kwishow as umngani. Cha, thina siyingeni sizohleba kancane, asingeni futhi nalokho okushiwo uGogo Skhotheni ngoMaweni sizokuveza ngoba sizuveza iside elilodwa. Bengifisa ukwazi ukuthi umkhulu uRomeo uthini ngoba umkhulu uRomeo wathi ucela ithuba noMacG ukuze asichazele izinto eziningi. Angicabanga ukuthi isikhathi esi-right leso ukuthi umkhulu uRomeo akabizwe. Hayi, mina ngithi akabizwe ngoba ngibona ukuthi manje ngoba ngathi liyaduma vele izulu isikhathi esi-right ukuthi akachaze ukuthi kanti yini le abesibeleseli ngayo. Ngalesi sikhathi besithi unomona phela ukuthi hawu yena yedwa akanayo i-TV show, yena yedwa futhi akanalo udumo lukaGogo Maweni noGogo Skhotheni. Sisazoqhubeka sihlebe kancane kodwa ngicela nisixolisele kogogo nomkhulu hhayi kabi sikhuluma ngalabo gogo abawosaziwayo, izangoma lezi ey'dumile, izangoma zodumo, uGogo Skhotheni, Gogo Skhotheni show. Thank you so much for your love and support. Please subscribe if you haven't subscribed. Akukho kubi, asizondi muntu futhi ungaze uzizele ngalowo mqondo. Asihleba ngabo osaziwayo baphambi kwethu baku-social media nabo futhi mabenza zonke lezi ndaba bayikhuluma phakathi kwabantu mase abantu kuba ukuthi bayireceive kanjani. Thank you for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.